Benyathi, bengithi asizozwa lana ukuthi sokwenza njani ngayo yonke lento eyenzakalayo. Le ndaba yale ntambo kaTsheni ijule kakhulu. Okwesibili manje uManzimande ezosiqalekisa. Khululekani. Ningakhathazeki, lolu daba ngiyalisebenza. Usebenza kanjani baba? Ngizolanda ugalagala lo mprofeti. Lufikele uze la ekhaya. Uchele, ukhwife, khafule yonke into. Uma kuwukuthi le ntambo le kukhona ongempela okukuyo, kuyobuyela emuva. Munyama, kukhona nje okukodwa okubalekile kakhulu ebesifisa ukuthi sikwazise kona. Noma ngabe yini leyo ngiyeka manje, aningiyeke. Hayi cha kaTsheni. Impahla zokugqoka zikakhulekani namanje zisadudle lapha ku-wardrobe wethu. Kufanele kube khona ozihambisayo kaMthembu. Kulungile phela. Yebo baba, sizohamba nje siyoyipakisha kahle. Sizothi-ke mangabe sesiqedile sikwazise Benyathi. Hayibo. Kuzomele kwaziswe mina. Anithathi ngani nihambisene phakathi kwenu. Anginandaba ukuthi ubani ozokwenza lokho. Oyedwa wenu akahambe athathe lezo mpahla ayobhekana nalomthakathi uthi uManzimande afike amthi fu ngempahla zengane yakhe bese yamthatha ngaphinda abuyela ekhaya. Sizwana? Akube kunina-ke.